Hello bafowethu, nginibingelele kuyisekuseni. Good morning. Welcome to the channel bafowethu. Igama uyena-ke uNqoba Dlamini aka DJ Chef the Soul bafowethu. Ngithi-ke angibongise labayana Inkabi Nation, Inkabi Records, njengoba nibabona bephethe-ke ama-plaque abo laphayana, noma ngizothi iy'coco zabo-ke zengoma nje ukuthi-ke iy'ngoma zenze kahle-ke. Laphayana-ke imali eningi ishaye nje double platinum laphaya, njengoba nibonile nelentuzana ne-Ambitious Entertainment-ke ibabongela kakhulu-ke, ngoba nayo futhi-ke yaba ne-contribution kuyona-ke ingoma yona-ke imali eningi. Siphinde sibongise uMduduzi, umfoka Ncube laphayana-ke, naye-ke ezitholela nje laphayana-ke i-platinum for ISGINCI. Uyayazi-ke ingoma yakhe laphayana-ke ISGINCI, abantu abaningi-ke bebekhala ngayo kakhulu-ke nje kulo nyaka odlule, namanje futhi sisasho elokishini umfana ukuthi nje kukhala sona ISGINCI enhliziyweni-ke bafowethu-ke. Ngibonge kakhulu-ke nani-ke ukusaphotha kakhulu-ke i-channel yona-ke Inkabi Nation leyana-ke, Inkabi Records-ke. Bonke abafowethu laphana abayitholele iy'coco zabo, yaphinde yabuya leyo mpahla nakho-ke la beyibongela abafana be-Ambitious